Igudla abaningi inkulumo ekhulunywa uqhube ezulu laphana ey'nkundleni zokuxhumana, njengoba-ke kwaziwa kakhulu ukuthi njengamanje ibandla liya-withdraw-a odabeni lukaThamara. Lokho kulandela amavidiyo asabalele ey'nkundleni zokuxhumana amadala ngoThamara. Mlalelo wami, ngiyakubingelela kuphi nakuphi la ofuna khona lo mbuzo njengamanje. Ukubingelela uyena Mathinto Acebese. Ngicela ukuthi uma usuku lakho lokuqala la wenze sure ukuthi uyasubscribe, uyalike, uyayilinda ividiyo ziphela ebese ukhomenta ngokuyikhona oku-understand-ayo. Ividiyo kaqhube engazi ukuthi ungayibuka uthe uqhela eduze kwengane noma ungayibuka usemsebenzini. Uma ubona ukuthi usemndenini njengamanje angakwazi ukuthi uqhele, kungcono ukuthi ngempela uyibuke usemsebenzini ngoba ibuye iphathe amagama alumelayo angakulungele ukuthi ebese eduze kwengane. Emva kwaleli bika iyalandela ividiyo kaqhubeni. Hayi mina ngiyaphuma manje kule nto kaThamara. Sengiyaphuma nje kule nto kaThamara. Hey, once a paint, always a paint. Yabona le nto kaThamara mawukuthi uphile ey'nqeni zomuntu wesifazane ngeke uzulunge kuyo. Ngoba le nto kaThamara le ifuna umuntu onomgogodla. Uma ungenawo umgogodla ngeke uzulunge kule nto kaThamara. Manje uma usuthi uyaphuma wona kule nto kaThamara wawubani oyethengena. Wawutshele bani ukuthi uyangena kule nto kaThamara wena njengoba usumemezela bakwatshisiwe manje abantu yila abantu laba abalalela kakhulu abantu besifazane. Umuntu wesifazane afuna umlalele kakhulu, hayi ufuna umlalele nje mayethi ngikukhumbule ngicela ungalenzi iphutha ufike namhlanje ngeke ngikwazi ukulala ngaphandle kwakho, umlalele lapho ushaya imoto uhambe kuye uma ukuthi uhlala kude naye, makufanele ugibele iflight uthathe iflight. Ulale umuntu wesifazane akuyena umuntu okulalelwa kakhulu. Laba abanqeni nokukhala into eyazi evele ekhale nje. Njengoba namanje basasisawabona nje amavidiyo abo, abanye benza amavidiyo beflathele befuna kubonakala izinto. Same la kule nto ebenze uThamara, just that ngoba yena uyenze kabi kanti uzobuye defend abantu besilisa. Hlezi babona osisi abadala abanye bedunusa ngamaphinifa, abanye bedunusa emabhishi, hlezi sibabona bedunusa benza amavidiyo la so that uheha abantu besilisa lokho kusuke kukusejusa abantu besilisa okuhambisana nempena nemfebo. To be honest ngoba i-veracity kumele siyifese noma ngabe kunini noma ngabe kunjani. Awukwazi ujaji uThamara ngala mavidiyo lawa noma uphila kahle ekhaya. Yabona la maphenti lawa ahlala ey'nqeni abantu besifazane. Ulizwa liphumeloba noma ngabe awuhambisani nento kaThamara kodwa uma uyinsizwa nje wazi kahle ukuthi kunabafowethu abasemajele abako-Westville, abanye bakoqala kabusha, abanye bako-New Prison, abanye bako-Ncome, abanye bako-Waterfall, all over, abanye bako-Sun City badonsa amacala kuthiwa ba-rape bengazange be-rape. Iqinisweni eliphelele bazi be-rape ngempela kodwa badonsa lawo macala anjalo. Yabo uyabona uma umuntu wesilisa oyiphenti uzogwatshiswa lo muntu wesifazane lo ohlala naye lo lala phezu kwakhe akugwatshise athi hayi phuma nje kule nto kaThamara. Athi ngicela wenza ividiyo nje ngoba ubani baphoxekile, abangani bami nje baphoxekile lento yakho. Uyiphedi khwaxa lizokwesifi. Hayi phuma nje into kaThamara mawuphuma, hayi ukuthi lokhu invite abantu noma lokhu uthi uyasazisa uthi siyaphuma kule phuma. Lento kaThamara yafuna amaphenti le. Funa abantu abastrong. Thamara thina kunabafowethu ngempela omunye akasaze ekhaya impilo yakhe siyaphelele egoli. Abanye obaba badala bampunga ngishizinza namhlanje abasazi emakhaya. Abanye bahlala phansi kwama-bridge ngoba wafika egoli wadidwa lezi ngqe lezi esaphazeka igoli lonke. Yabona nje kunabanye abantu besilisa, they look dignified, they look filthy rich, but uma uthi uyambukisisa kahle uyambona ukuthi iphenti. Mina iphenti ngiyalibuka ngize ngififiyere, hayi iphenti le. Noma ngathiwa unemali engakanani, noma ngathiwa uyinsizwa, omunye uthatha emsebenzini ngisaba iphenti. Yezwa ngihlonipha iphenti. Ngoba phela nina nimazi kunabafowethu in public, they look respectable, they look dignified, they look strict. Yabo endlini amaphenti la madoda lawa anikezwa ukudla umuntu esifazane emile
ngeke ukhulume nomuntu wesilisa njalo onikeza ukudla umuntu wesifazane emile ethe amnikeza ukudla ngathi unikeza inja. Indoda elobolile ayinikeza ukudla ngesandla ngathi unika inja. Indoda elobolile iyaguqelwa. Ngajabula ngibona uDJ Zinhle ngendlela engimkhonze ngayo. Ngimbone eguqela umyeni wakhe angazi noma babedlala or kwakwenzakalani but ngayithanda le nto ngathi oDJ Zinhle ngathi bengaqhubeka nalento ngoba iyona nto leyo efaka umuntu ezulwini nenza umuntu athandeke edlozini la kubo wendoda. Umuntu wesifazane ohlonipha indoda yakhe uba nogazi ngisho edlozini. Azikho into engamehlela ngisho izifo nayo yonke into ekhona emhlabeni embi ngeke imehlele ngoba idlozi la kwakhe ehleli liseduze kwakhe. Laba abaqaluzayo bahambe behaga amadoda ongasiwa wabo. Hayi kunamanje futhi abafowethu abasenkingeni bawuthi yabukusisa lo bhuti senkingeni waganwa isifebe. Isifebe asisabi indoda engesiye yaso. Isifebe sisineka na wonke amadoda lawo. Sineka umuntu oganile akasineki noma kanjani nendoda especially indoda angayiganile. Awangiphathi khona ukuhagana nendoda ongayiganile ngendoda ongayazi ngathi ungaxhawuli ngisho kumfowenu olamana nendoda yakho ungamthinti ngesandla ngoba usuke wesaba ukuthi indoda le. Kunabanye kunemizi uthola ukuthi umfowethu walala nomngami bazala ingane nje impela iyafana nomfowethu nje mayifana nomfowethu kuyifana nami. Kunemizi ebolile kuze kubaleka idlozi kufika inkomo kuphela imbuzi ngoba lo walala umfowabo ephila bese uyafuma uyaphela nje nyaswe. Labo kwayena lokusuke kulalwe nomfazi wakhe uyaba thwala nzima kakhulu empilweni ngoba usenesila sokuthi umfazi wakhe wafeba walala nendoda engesiye yakhe. Umkamfweni ulala naye nakhona makuvumelekile ulala naye mangabe umfweni eseshonile noma ngabe umfweni ugula ngekhanda awukwazi ukulala nomkamfweni umfweni ephila akwenzeki nangengozi. Bakhona ke abanye umama ababolile abake begqugquzele lokho ukuthi ke umfowabo walo akalale nalomakoti vele kufe kwalo mshado uyafa uphele nje phele lo mshado ube nesiqalekiso. Akwenzeki umuntu oshadile ulala nendoda yakhe le akashade nayo. Abanye abantu besifazane umuntu mayiphethe obufebe uyakubalekela ukungena wabafowabo efuna ukufeba eThekwini eyofeba eGoli eyofeba eRichards Bay uyabo. Ufeba wabalekela ukungena umfowabo wendoda yakhe ufuna ukolala umuntu wakwazikalala ufuna ukolala umuntu wakwaZulu kodwa yena uganele kwesinye isibongo. Irong kakhulu le nto le. Babe kulento ukuthi ayikhona ungathi nayi mina sengiyaphuma kulento kaThamara. Phuma ngeke kubonakala ngisho isikhala ukuthi uphumile wena. Phuma baningabo abafoti abaxhashazwa abantu besifazane. Abanye bayathethiswa abanye ngisho amakhadi abahlala kubantu besifazane kodwa uma wakho okuzala akaze liphathi ikhadi lakho. Abanye abantu besifazane sebazibavula ngisho ama-account ezitolo bagqoka imali akunabafoti abangondli esebenza kahle impela akondli umgodoyi akondle ekhaya wazi le ntombazana ungena ephuma naye koshisa nyama ema-restaurant ezitolo zegqoka uhamba naye imicimbi kodwa akwazi nje uma wakho nje has never been happy ngawe wena ukwazi usithola isibusiso siqhamuka kubazali bakho ngoba uyisidwedwe sephindi. Baningabo abafowethu abaxhashazwa abantu besifazane abacindezelekile. La madoda angena velu lawa yiwo lawa athi ayaphuma la madoda vele angena velu vele lokho kwamaphenti lokho ayi futhi ngoba make wakhotha umuntu okhotha umphunzi uhleze eqhaqhazela nje yena uhleze sakufana labafowethu abadliwa abanye abafana. Uthola ukuthi ke ulalo abanye abafana wena kwale fame onayo eyokuthi wena wanikela ngezinqa zakho kwenye indoda uyabona. Manje ke labo amaphenti la kulula kabi lokho amaphepha kuma amaphenti horse la ngeke ume nomuntu odliwa abanye abafana nje uqine uthi ume naye weak awukwazi ukuthi wena uzokhombisa manje ungazwenza ivideo uyaphuma kuleto yaThamara phuma ukhishwa yini ukhishwa iqiniso. Bafuthi abaxhaphazeka kabuhlunga abanye bondliswa ingane ngesise zabo. Kunabafowethu abanye ukondla ama step child ezakhe ingane akayizala la esendeni akazondli ingane zakhe zidla imsundu uze thatha ingane zabanye abafana eyozifundisa kuma private school
ujabulela usazwa ngena ukuba i-step father, yabo. Angali mina ungayinaka ingane zamuntu wesifazane ohlangane naye senengane makukujabulisa lokho noma kukuvumela, kodwa phela kungalambe ezakhe ingane. Iphutha elikhulu mase kuzolambe ezakhe ingane kuze kulambe ngisho abazali bakho. Suku usuyiphenti kunabafoti baboshiwe abanye bayashawa. Omunye uzencamela ukothenga omahosha ekhona lo endlini ngoba waganwa yikhonde, waganwa intondolo noma uhlala nempempe, uhlala nokhozi FM endlini. Uhlala nokhozi eflatini. Hlezi nje lunemthetho. Umuntu esifazana nje onemthetho ongayihloniphi indoda yakhe, isidumbu leso. Yithuna lelo elifana ithuna nje elinezinje ezibolile phakathi. Umuntu esifazana ongayihloni ongamazi and worst part kunabafowethu ngenxa ukuthi uyiphenti lo muntu wakho wesifazana akasabazi abantu besilisa nje ngisho sengaphandle ke manje in public akasabazi abantu besilisa uwe wena phenti horse maningi amanye amaphenti wakubona kuvula amakhala ukukhuluma amakhala amnyama ngathi wembongolo akwazi lutho isidwebhe sephenti ngoba kuyakhotha yabo ayifuna nje indoda ehlala isayida nabantu besifazana not ngoba abantu besifazana benjani imost yabo iqinisa abanalo nje iqiniso bakhona abaneqiniso but most yabo abanalo ayifuna nje indoda echema nabantu besifazana funa sikubukisise kahle ukuthi uyindoda ngokuphelele ngempela.